Angibingelele sina saNkulunkulu. Ngiyethemba ukuthi bonke abantu bayaphila. Abantu bakaNkulunkulu namhlanje akukuningi kodwa uNkulunkulu ubeke kimi ukuba namhla sikhulume ngento okuyiyona eyimbangela yokuthi abantu abaningi empilweni bafica bephonsa ithawula, abantu abaningi empilweni beyibone bengasafanele ukuphila. Okuyinto eningi eyenza ukuthi abantu abaningi, into ebamba abantu abaningi esikhathini namhlanje, abantu bacabanga ukuyibulala, banama-depression, banani nani. Ngifuna ukuthi-ke muntu kaNkulunkulu kunento ebalulekile eyiyona ewukhiye owushodayo kumuntu ukuthi abe nawo ukuze akwazi ukuthi lezo zimo lezo zingakwazi ukumfikela. Uyabona empilweni uma kunento oyiyona eyisizathu sakho sokuphila, kunento yakho ongathi lento le it's worth dying for, leyo nto le isholo ukuthi nginganqamuka ingalo ngayo, leyo nto leyo iyona nto yokugcina uphila, leyo nto le izokwenza ukuthi ukwazi ukuya phambili, leyo nto leyo ukuthi ngisho kwathiwa kufika izimo ezinzima kodwa ungaliphonsi ithawula ngoba kunento owaziyo ukuthi uphilela yona. Ake ngibekise-ke muntu kaNkulunkulu, kuyahlukahlukana. Uzothola ukuthi omunye umuntu into ayiphilelayo uthi mina ngiphilela abantu abami. Awukwazi ukuthi uma kuthiwa uphilela abantu abakho ngale ndlela yokuthi uthi ngingafa nokufa ukuze ngivikele bona. Angeke kufike la khona ukuthiwa ngishathi isimo yasibona sivumi kodwa akukho la ungaphonsa khona ithawula ngoba uzohlala ucabanga ukuthi kunento engemuva engiyiphilelayo. Ngiphilela abantwana bami, uma ngihlala phansi bazodlana, uma ngiba izehluleki bazoba yini, uma ngifa bazobhekwa ngubani. Leyo nto leyo ikwazi ukuvimba ngisho uwele eweni, ngisho uwele ekufeni. Lento leyo ikwazi ukushintsha indlela yokucabanga ukuthi nala khona ungathatha isinqumo esingamosha impilo yakho, kodwa bese ukwazi ukucabanga bona ngoba lento usungasayenzeli wena kodwa uyenzela bona. Leyo nto leyo bantu bakaNkulunkulu iyona nto egcina umuntu ephila, nomuntu ekwazi ukuthi akwazi ukuba nenqubekela phambili, nokuba kufika izimo enzima akwazi ukunqoba. Unqoba ngoba kunento oyiphilelayo, lento oyiphilelayo ukuthi-ke angikwazi ukuthi ngingafa ngishiye lento ingenzekile noma ingabhekekile. Uyabona methu umuntu ngiyiphilela ukuthi leyo nto le isholo ukuthi ngingalala ngingadlile ukuze lento yami iphile le ngiyiphilelayo ukuze ihlale ibhekekile. Okusho ukuthi asikho isimo empilweni esingakwehlula uma unento oyiphilelayo, ngoba isimo nesimo esiyofika empilweni yakho uyodluliswa ukuthi kuso angikwazi ukulala phansi. Uma ngilala phansi izingane zami zizodlala. Ngisho ngathi uyeza ukuthi umlenze awuvumi, uyovuka na uhudula uqaqamba ngesimo sani, ngesimo sokuthi uyazi ukuthi uma ngihlala phansi zizodlala. Lokho engikuphilelayo kuzophiliswa yini ngoba lokho engikuphilelayo kuphila ngokuphila kwami. Uma ngiphila kuyaphila nakho. Lento kubantu bakaNkulunkulu eshoda ngayo ukuthi-ke mawo umuntu uhlala phansi uthole into eyisizathu sokuphila, into ezokunikeza isizathu sokuthi uphile. Lokho kukutshela ukuthi lokho kwenza ufisa ukuphila kade emhlabeni. Lokho kwenza ukuthini? Kwenza ukuthi ufise ukubona mawuthi uphilela izingane zakho, kwenza ukuthi ukwazi ufisa ukuyibona seyikhulile seziyimele. Lokho kukutshela ukuthini? Akufake kumqondo okushesha ufe, akufake umqondo okwehluleka, kodwa kufaka umqondo ukuthi labantu abami njengoba ngibondla namhlanje ngibakhulisa, ngiphilela ukuthi kusasa ngifisa ukuguga ngihambe ngodondolo sengibabuka sebekhulile bona laba engangidonsa kanzima ngidonsela bona. Leyo nto isizathu sokuphila kwakho. Singabantu sahlukahlukene bantu bakaNkulunkulu, umuntu nomuntu unesizathu, unento ayisizathu sokuphila kwakhe. Nawe umuntu kaNkulunkulu uma ungahlala phansi kahle ubuke empilweni yakhe yonke bese ubuka into eyisizathu sokuphila kwakho, leyo nto izokutshela ukuthi la uhleli khona sukuma uyozama. Izokutshela ukuthi noma ungafika eminyango uvalekile kodwa ungami ngoba kunento oyiphilelayo. Uma uzohlala phansi noma uma ungenzi lutho, lento oyiphilelayo ukuthi ngeke isebenze, ngeke iphile ngoba iphila ngokuthi wena uphile futhi uye phambili uphumelele. Leyo nto izokuthi ube nenkani yokuphumelela. Ayikho into eyovimba. Ngisho ngathi kokwenzakalana empilweni kodwa ngoba kunento oyiphilelayo angeke uphonse ithawula. Ngifuna ukuthi umuntu kaNkulunkulu suka namhlanje ey'meni odlule kuzo nezikushayile nezikulalisa phansi, khumbula-ke manje into eyisizathu noma thola isizathu sokuphila kwakho bese loso sizathu sokuphila kusithatha usibeke phambili. Lokho kukutshela ukuthi-ke uzovuka ngishathule le phansi ngoba uyazi ukuthi lesi sizathu sokuphila kwami ukuze iphile lento idinga mina ngiphila, idinga mina ngiphumelele, idinga mina ngiyinakekele. Ukuze unakekele lento ugcine uphile. Lokho kusho ukuthi depression ngeke ihlale kuwe. Ngisho ngathi isimo sine sifika kuwo ngeke
awuvumi ukuthi sikubambe ngoba kunento eyisizathu sokuphila kofuna uyicabange ukuthi suka manje ufuna ngenzakaleni. So manje ngoba isikule sigaba ufuna ngiyibeke kuphi, singabantu sehlukahlukene kasifani. Omunye uthothi ibhizinisi athi isizathu sokuphila kwami nebhizinisi lami, so angikwazi ukuthi ngingahlala ngingenalo le bhizinisi noma le bhizinisi lifuna ngicabanga ukuthi likusiphi isigaba suka la ufuna liye kuphi. Masuka lapho le okusho ukuthi unesizathu sokuphila ngaso sonke isikhathi, noma ngafika ubunzima awuvumi ukudlulwa nabo ngoba kunento ekunika isizathu sokuphila egcina eyiyona enza ukuthi uvuke ekuseni nje kuthiwa kuyabanda ngishathiwa liyaduma uthi angeke ngihlale ngoba kunento engigcina edinga ukuthi ngiphile mina ukuze yona iphile. Kunento edinga ukuthi ngibe positive empilweni ukuze leyo nto le ikwazi ukuthi njani ibe impumelelo kusasa. Bantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uyanithanda. Isizwe sakithi siyabhubha, sibulawa i-depression. Abantu bakithi bayaphela bebasha babulawa ama-depression. Ngifuna ukuthi bantu bakaNkulunkulu tholani izathu zokuphila manje. Wasithola izathu sokuphila kwakho ufike kusungene khaxa ngene ndlela yokuthi ngingafa ngisho ukufa ukuze lento iyenzeke. Ngingathi mangifile ngifele ukuthi ngenze ukuthi ngingafa at peace, ngingafa umphefumulo wami usekuthuleni. Leyo nto leyo bantu bakaNkulunkulu iyosusa zonke izimo obhekana nazo, ikwenza ube nenkani yokuya phambili. uNkulunkulu uyanithanda abantu bakaNkulunkulu, nisahlala phansi niyibuka lo nalo wabuka ukuthi ikuphi kuye ongabe izathu sokuphila kwakho. uNkulunkulu uyanithanda abantu bakaNkulunkulu. Amen.